Uyabona, empilweni kunalezi zinto kufanele uyiqonde. Ngiyakwazi ukuwa, ngiyakwazi ukufeyila, ngiyakwazi ukuzama izinto, ngiyibone izinto ungathi ayihlangani. Hayi, ngiyakwazi ukuwa. Ngifuna ukukusiza ke namhlanje kuseni, noma ngabe sewuwe kangakanani, kodwa vuka uyithintithe, ukhale uye phambili. Ukuwa kwakho akungaqedi ngawe, angabi ukuphela kwempilo yakho, angabi ukuthi sekuphelile ngawe. Usenamandla ukuthi ungavuka. Uwile namhlanje, kodwa zitshela ukuthi usengavuka. Lalela, badedela abantu basho konke, badedela abantu bahleke. Lalela abantu, vumela zonke izimo abantu abayishilo ngempilo yakho, baku-write off, baqede ngawe, kodwa ukuwa kwakho akusho ukuthi sekuphelile, akusho ukuthi kuzoqeda ngawe. Ukushayeka lokho oshayeke khona namhlanje, usengavuka. Ngicela uvuke uyithintithe. Ngake ngawa kaningi, not kanye, many times, kodwa ngavuka ngayithintitha. Namanje ngisayithintitha, namanje ngisawa. Lalela, impilo nje isho ukuthi sihamba siwe, sivuke, siwe, sivuke, kodwa siqhubeka kunjalo. Ungavumi ke ukuwa kwakho namhlanje kukungcwabe, kugqibe ngawe, kuqede ngawe. Vuka namhlanje, sewukhale kakhulu, sekwanele. Awuvuka uyithintithe ke manje, uye phambili. Turn around time.